abantu bakhala ngocategory 10, abanye bakhala ngokuhlukumezeka nje emsebenzini, baphuca ama-weekend, baphuca ama-overtime. Gwaza Msebenzi, siyi-Sun4SAWU siyabingelela kumphakathi kuzo zonke indawo. Sibingelele kakhulukazi umphakathi la eMlazi la sikhona njengamanje station. Sila nje sibizwa abasebenzi bamasipala weTheku. Lapho khona abathe cha bayacela ukuthi sisondele. South Africa is not for sale workers union. Into abasibizele yona ngoba sebezwile ukuthi cha kukhona okwenzakalayo okufana nokuthi imfuno nezimfanelo zabasebenzi iSun4SAWU yazilwela. Ikakhulukazi nje mangakhuluma ngabasebenzi baseThekwini kumasipala wonke sekutholakele ukuthi umasipala ukukhokhela abantu ngo-grade 8 engabe ubakhokhela ngo-grade 10. Yingakho ke iSun4SAWU isilithathile lo daba yalufaka phakathi eCCMA ngoba sithi thina wonke umsebenzi wakamasipala kufanele imali zakhe zibuye kuyena azithole njengoba zinjalo, futhi kufanele umasipala akhokhele abasebenzi bonke beTheku ku-grade 10, hayi lokurojwa okukhona njengamanje. Silana nje umphakathi nabasebenzi abaningi sebewujoyinile umbutho lo i-union iSun4SAWU. Namanje abanye babhizi la emva kwami bagcwalisa amafomu bazojoyina lenhlangano. Siyababiza ke nabanye sesizwile ukuthi abanye bayasatshiswa betshelwa ukuthi hey ningaphumi kule nhlangano ngoba maniyangale niyehlathini. Cha, siyaqinisekisa ke basebenza ukuthi le union iSun4SAWU i-union erejistile esemthethweni ikwi-multi sector. Masithi multi sector sichaza ukuthi yonke imikhakha yezabasebenzi, abasebenzi bakahulumeni, abasebenzi labe sesithi ama-private, nabo bonke bakhona. Siyababiza ke bonke nothisha, amaphoyisa, amasosha abasebenza kuphi nakuphi abeze bazojoyina lenhlangano yeSun4SAWU. Sesiqalile nje umsebenzi uyaqhubeka, asikhankasi ke thina asikona ama-politicians kodwa silwela imfuno zabasebenzi. Hayibo sekuningi okwenzekile ukusukela ngawo-1994 kuze kuzofinyelela manje intuthuko iyagqoza. Ney'ndawo abantu abasebenza kuzo izimo azinhle. Yingakho ke sesibuyile abantu bakithi siyi-South Africa is not for sale. Siyatholakala lapha ku-Anton Lembede Street eSangro House. Uma ngabe kunemibuzo ofuna ukuthi uyibuze, kuneyikhalo futhi okhala ngazo, sesikhathela abaqashi abahlukumeza abasebenzi. Abantu abaholi imali kufanele bayihole, abathola ama-salary slip, abantu abakhokhelwa ne-UIF, akunama-provident fund, akunama-medical aid. Kuyinhliphi nje into esingayazi. Sekuphele over 30 years siphethwe abayibalala kithi. Abasebenzi sithi buyani ngobuningi benu. Sun4SAWU ikhaya leni elisha labasebenzi. Sithi qina msebenzi, hlangana msebenzi, phansi ngokucindezelwa emsebenzini, phansi ngokuqashwa ngokwehlisa izinto ezithile, phansi ngokuqashwa ngokwehlobo. Wozani bantu bakithi asihlanganeni sibe yimbumba. Ake silweke manje sibambene sithi nje lelizwe alibuye lize kuthina, ukubuya kwalo liza kuthina, nemsebenzi nezingane zethu nabazukulu bayakwazi ukuthi bayithole imisebenzi. Wozani ke bantu bakithi ningasatshiswa ngalutho, konke okwenzakalayo kusemthethweni. Gwaza Msebenzi, viva MK, viva. Kube yini enibuza imibuzo esizokwazi ukuthi siphendule ukuthi uma kunje eyiphi indlela nina nizosizakala ngayo. Ziningi inkinga, abantu bakhala ngocategory 10, abanye bakhala ngokuhlukumezeka nje emsebenzini, baphuca ama-weekend, baphuca ama-overtime. Uma bewenzile ama-overtime thosa bakhokhelwa wona. Yizo zonke lezo inkinga fanele sizizwe ngani ukuthi nina ni-right kangana noma nikhala kangakanani ey'nkingeni eninazo. Abantu abazozisho inkinga thina sizosiza nina njenge-union yeSun4SAWU ukuthi abantu baphume egqilasekeni, baphume enkingeni ukuhlukumeza komasipala. Omasipala akangenze ngazuthi umuzi wakhe. Umasipala wabantu akuyena umuntu oyedwa, wonke umuntu okhona ophila ngaphansi kweTheku. Umasipala ungenze ngazuthi mhlawumbe umasipala uonwa abantu abathize. Umasipala usebenzela umphakathi. Inkinga ezikhona yizona lezi esizoyiqhubusaka ukuze nikwazi ukusizakala. La kufanele sibe munye, niqoqane, silweni nesihlakave esingene komasipala futhi cishe umasipala wonke. Umasipala esizwe ukuthi uhola kangcono owaseKing Petshwayo kuphela. Uwona masipala kosenza into engcono ke emphakathini kubasebenzi bakhe.
ithina esizoyilwa lempi amukho oqhamuka ngaphandle asitshela ukuthi le basilweni ithina fanele sivuke siyilwele thina ngoba mazidlula la emhlabeni ingane zethu izosala nani uyasebenza uyahola kodwa ngakusasa mahola ngo25 27 awusenamali ngisho umshwarensi wakho ukuthi fanele ubamba awusenayo imali ozoyibamba kubalekile lento esiyenza la ukuthi sibe ndawonye sizocothotisana kancane kancane kodwa ke engisho ngakho engigaranti sure ukuthi kuzolunga ayikho into engeke izilunge kulento esiyenza lana nongekho fanele simprove point ukuthi no into ubengekho nje uyiphuthisele nokuhamba kwesikhathi abona ukuthi noma nayi union ezosiza abantu abamnyama ezosiza thina ngoba thina sicindezelekile mawubheka yonke indawo kubonakala abantu abamnyama kakhulu abacindezelekayo sizoceda lento ukuthi umasipala uthathe wonke ama-foreigner uwagcwalise kamasipala uthi mawuthi angena amasipala u-80% owama-foreigner bapha ama-citizen ngoba yiwona kufanele ahlale laphansi asebenzele i-South Africa asikwazi ngasethi umnotho la siyise ngaphandle izo zonke lezo zinto ey'balulekile ukuthi kufanele sisenze sure kwamasipala ukuthi siyawuklina umasipala usala uklini uzazi ukuthi uzokwenzani la ilo nto ebalulekile cela ukuthi sibambisaneni kule nto siyiqhube ngampela le nto yethu ayiyona yomunye umuntu socela kaba nemibuzo basho ukuthi inkinga zabo zikephi ake siphinde sibingelele kumphakathi wonkana nakubasebenzi bebonke whether umsebenzi wakumasipala umsebenzi wakwi-national government or kwi-private sector. South Africa is not for sale. Workers Union SANFOSAW kuningi esikuzwile kubasebenzi bakamasipala la eMlazi kakhulukazi nezinye inkinga ke eziphatha umasipala weTheku nomkhandlu kuzo zonke indawo. Kusiphatha kabuhlungu ukuzwa ukuthi ngempela abantu bakithi baqashwa bahole ngocategory 3 kuyihlazo elibi kakhulu. Kube khona abantu abahola ngocategory 10 amakhansela imali yonke yakuwo nama-directors la abantu okuyibona benza umsebenzi phansi abangcolayo imali abayitholayo category 3 akuhle ngempela. Kuyavela ke futhi nokuthi abasebenzi bayaphoqelelwa ukuthi bakhokhe ama-rates and taxes kamasipala ngamalanga abo e-leave. Kubuqhetseba kukhohlakala okwenziwa abantu bakithi bekwenza kwabanye. Umsebenzi uwalelwa kanjani ukuthi akwazi ukuthi aye elifini iy'nsuku zakhe noma ngabe enazo akasakwazi ukuzithengisa ngoba uma ngabe engakweleti imali ama-rates and taxes umasipala uyanqaba ukumnikeza imali yokuthi akwazi ukwenza kufanele akwenze. Kuney'mali-ke kunye sikutholayo ukuthi kwaba khona ama-2,000 rand anikezwa abanye abasebenzi abanye banganikezwa mabethi bayabuza kwathiwa cha phela wena une-RDP house okanye awunayo. Kwaba yimishmesh nje okuyinto esazoke sithi ukuyibheka siwuSANFOSAW. Kuyazwakala-ke futhi ukuthi even nje ukuya elifini umthetho wezwe uyavuma ukuthi umsebenzi u-entitled to i-annual leave. Kodwa esikutholayo futhi esisazoku-investigate further ukuthi abasebenzi bakwamasipala bayanqatshelwa abanye ukuthi baye elifini especially laba abasebenza endaweni zomphakathi emalokishini kuze kungathi kubangconywana laba abasebenza emadolobheni. Kukhona nento ekhulumekayo ukuthi uma ngabe usebenza mhlawumbe eMlazi okanye kwaMasho okanye eNanda awuvumelekile ukuthatha i-leave ngoDisemba. Kodwa laba abasebenza emadolobheni bavumelekile bona kuze kuqashwe labantu ekuthiwa ama-seasonal workers ayoba replace ngaleso sikhathi. Kuningi nje bakithi kuningi kakhulu ney'mali ezathenjiswa ngesikhathi se-COVID kuze kube yimanje abasebenzi abazitholi. Kuningi okubhekene noSANFOSAW okuyizinto esizithathayo nesizoqhubeka ukuthi silwe siziphenye. Bonke abasebenzi bakamasipala siyabanxenxa. Siyanxenxa abasebenzi isikhathi sokuthi nigcwalise amafomu eSANFOSAW nijoyine ukuze phela sizokwazi nokuqhubeka kahle ngezinto zomthetho. Kungabi khona la izofike sivimbeke khona kuthiwe cha asinazi nina. So ukuze iSANFOSAW nayo ikwazi ukuthi ama-cases wonke iwaphathe kuyadingeka ukuthi nigcwalise la mafomu nijoyine kuSANFOSAW. Ningathuki-ke basebenzi ngoba siyazi ukuthi abanye omasipala nona namanye ama-department e-government
abafuni ukuthi nijoyine uSanfosawo. Unalo ilungelo noma ngabe kuba ukuthi mhlawumbe inyanga yokuqala okanye yesibili udonselwa imali iSanfosawo, udonse futhi lenye i-union, umthetho uyakuvuma lokho, kodwa sibe silungisa izinto. Ningavumi ukuxhashazwa abasebenzi abaqashi leso sikhathi sesiphelile. Siyacela ke bantu bakithi ukuthi sisazoqhubeka sikhulume nani. Ziningi iy'nhlelo esisazozenza. Kwaza msebenzi. Kwaza.